Nangumesi, nangumesi. Yes! Boy, akho la ngizobuya. So bafethu. Sure. Le ndoda engilandelayo la kuthiwa uDon. Don, lobambe Sure. inkunzi. Sure. Awungazosithusa wena. Ugqoke isikhindi esimhlophe nokublue. Angakasithusi lo. Okay. Nangu lo muntu Bese fika abakhuluma ngingasho ngaye, ukuthi cha. ngitshela. We, usho lo dola lo. Siyakuthatha amafoni. Mfethu yini manje? Lokho. Mfethu. Yazi ikhanda. Mfethu ngaqhamuka uzosiphuca amafoni ngaze sikhulume lutho. Sazi ikhanda. Mina ungazongithusa mina. Baba, baba. Hey. Hey. The shoes boy. Siyakula. Nazi boy inyoni zala elokishini. Nina wesizwe ngani? Phetheni. Awe lu mfethu. Sure. Yazi mfethu le ndoda athi sijwayela kabi izolo. Yeah, mfethu besijwayela kabi ngempela yazi. Siyanini kuyena? Hayi ngiyobona ukuthi siyanini. Asiye namhlanje somxhaphisa lo muntu wena uzombamba. Noma imina engizombamba. Hayi wena uzombamba ufuna ukumshaya. Indaba ufuna ukuthi kube yimina engimbambayo. Phela unenhlanhla ukuthi uphile phaqa kwakho basalile mhlawumbe bathathile abami. Oh ngiyakubona usuthole abanye. Eh ngithola abasha manje manje ngihamba ngenyawo kodwa engeke bathathe nalapho. Yabo. Hayi nami ngathi kumele ngihambe ngazi inyawo yabo. Hambelani ngenyawo. Okay ngizombamba ke uyamshaya uyamshaya kuba uwena futhi ombambayo kube mina engimshaya yabo. Okay. yena. Asambe Asambe. asambe. Sure Sparks. Sure mfethu. Yazi ukuthi usebenzela udola manje mina ngifuna ukumdlela umzila. Umsila. Hayi umsila wena mfana umzila. Ah ngiyakuzwa mfethu. Mina ngaholela imali ephindaphindeke kawu-5 mangasumnyeke lo muntu. Hayi mfethu yabo. Ngiyajabula kakhulu. Ehhe. Manje isibhamu ngasitholaphi? Angasithola ekhabetheni lakhe mfethu udola unebhamu eningi kabi lamjida. Manje mina ngifuna ungithathele-ke mina. Hayi imali. Mina ngisebenza ngemali angisebenzi ngokunye. Imali ngizokunika imali awu imali into ehlezi ikhona. Ndoda mina ngisebenza ngo-19,000. U-19,000 awu u-19,000 ngawuphindaphinda kawu-5 noma 6. Yazini ngingamyeka ngisho udola mfethu. Sengiyazi ukuthi udoli sewabahlukumeza abazali bakho nawe ngaphezulu. Mfethu ungcono ukuyazi. Ncese mfethu leyo nto ibuhlungu ngiyayazi. Kodwa mfethu le nto ngiyayidinga. Yabo udola nje usathane nje lo muntu. Myeke woza la kumina. Hayi ngiyawuzwa mfethu. Ngishona. Sure. Mfethu thole ba kule method esibhala izolo. Mfethu ngithole u-10 mfethu. Mfethu ngithole isigqoko mfethu. Ya mfethu yazi mfethu ngihlanipheke kangakanani mfethu. Mfethu hlaniphile. Eh mfethu ake ngithole u-total mfethu. Awuhlaniphile ngibe kubhalela izolo. Mfethu ngiyadlala mfethu. Mfethu kuzomele kule homework esibili ezizokubhalisa yona kuzomele mfethu ngiholele mfethu. Mfethu ubala lo ngizokuholela mfethu. Ayi okay mfethu. Yazi Choma uqinisile ngalento awuyisho. Yiphi manje Chomi? Lento yaDola. UDola ngambuza ngalento yakhe yokuthi yena ubamba inkunzi nanokuthi udayisa izidakamizwa waphika. Ngakutshela kodwa Chomi. Ngithe ngimlandela izolo ngabona umngani wakhe angimazi kahle sengimkhohliwe negama ngimbone emnika isibhamu. Usazosiqeda la emphakathini. Usho nje Chomi, Ngiyakutshela nje Chomi. angazi noma ngihlukane naye noma ngiqhubeke naye yini. Qhubeka Chomi. Nanokuthi-ke vele ngisamthanda uDola, shuthi kumele ngikhulume naye. Kumele umbuze ngempilo yakhe. Alright Thoma, size endabeni yakho-ke sithini ngawe? Chomi, he, hayi bani. Ugayi, hayi bani. Ungibuzile phela ukuthi ngifikeleni late. Hawu Thoma, umchazele yini wena ukuthi nawe uyintombazane ney'dingo zakho kumele uzenze kini? Chomi uvedane wangishintshela ubuso wathi mina angidlala ngale mangiklina ngalesi khathi uyacabanga? Cha Thoma, phela kumele um-understandise umtshele ukuthi no kumele ngiyenzile le nto yena. Uzongizwa yini kodwa? Kumele umlalelise Thoma. Hayi, ngizozama Chomi, angisazi. Hayibo Sibonga, yazi anginyanyisa intombazane. Usho yiphi manje? Hayibo le lona imacici. Hey, ngathi uhlezi unyanyile ntombazane. Hayibo iyanginyanyisa, iyangicika nje. Yiphi le jwayele ukuhamba nale ntombazane le kuthiwa Asanda? Yebo sisi. Awushayela. Hayibo, Ave bathanda abafana. khulukazi lo mude. Kumele ngibe yilidala la kule ndawo yokuthi amantombazane ayethanda No sisi abafana. ngeke phela sibange ke eyilo indawo ke mina kuzobe lide. Cha ngathi uyadlala wena. Hayi bo ngeke kwazi phela ukuthi manje wena sekumele ubeke. Relato. Ah, no, hayi cha. Sibonga ngeke kwazi. Wena amantu bayo okunyanyisayo. Eyi mina bafethu ayikho lathi sacela ekhaya. Hey, uhleze ngekho right ke nalona. Useyohleba nje. Hayi cha shame. Ngiyoke ngiyoke ngizwe sengizolandwa la ngenduku. Bye mawethu. Hey bye bye chomi. Eyi laze lashisa ilanga namhlanje macici. Eyi liyashisa mfethu, eyi ngazi namhlanje kuphethwe yini ilanga leli. Azole simfonele yabo. Hawu nawe uyazi nje, awahlela wena. Sanibonani. Yebo. Usibone olelato ade benihleba phela. Hawu ngiyazi-ke vele ukuthi hawu. Lapho. Bekuhleba ngokuthi nje nina niyajola. Hayi bo. Angitshelanga. Kade ngangisho. Songathi lento le. bebuthene nje lapha. Hawu vele kade ngangisho lento. Abazi. Bathi yazi ukuthi uba ujolayo. Hawu obvious nje. Uwena macici. Avele samzobaqondisa. Sambeni. Nangu-ke lo ade hleba ngami. Kade uthini-ke ngathi? Hawu, kanti abafana sisuke siphilela bona yini? Nkosi yami nganibona Nkosi yami nihamba noMasiphere Nkosi yami. Hawu ngokuhamba nginokuhamba nje nomuntu. Lalela lalela phela uMasiphere ujola noSibonga manje ngeke ngingamkhulumeli-ke manje. Hayi bo. Lalela ngoba uhlezi hamba na nje. Uhamba nathi. Abese besixoxa nje simshaye. Hawu phela simniphize lo. Awu seleze laphola. Kwenze njani madoda? Sinenkinga. Yini? Umfana othatha ophaqa bethu othatha namafoni ethu. Ubani lo mfana? Angazi ubani kuthiwa uDola. Dola. Dola. Lo mfana akezwe ikhanda lakhe kahle kahle. Kade ngamkhuza lento ukuthi amusubambe inkunzi ngala wathi akezwa yini. Manje wena tsheleni ubusubalekelani lapha? Bekusizile ukuthi ngibaleke buka wena kuyimanje awunaphaqa. Khululekani azi ngizoyilungisa kusasa le ndaba. Shosex. Sure. Labo labafana ade bephuma la, Eh, ade beklasa uDola, ngimbonile uDola. bangitshela yazi. Lo mfana azi akezwa yazi angazi mina ngenze njani lo mfana. Uba manje lo hamba naye. Hayi, bani? Uba wena Ubhonyinja mina igama lami. ubhonyenja. Angiyathemba sinangabhonyana naye nawe. Izinja ngiyayibhonya mina. Hayi kuba kuhle uma kunjalo ke. Manje awusho umphatheleni lo mfana. Uzongisiza ke. Ngani? Ngokuthi angigadele ubantwana uMasiphere. Umsebenzi akuhlula manje wena. Ayi ngeke ngikwazi ukwenza abantu abangigada abantu ababili ngingedwa, kuzohlukana kanjani? Ngoba omunye ushona le, omunye beshona le. Khona uqinisile yazi. Awukho yazi nefana usutholile ngomsebenzi. Nokuthi unazo bagadala abafana omunye uzwale kuMasiphere omunye kuDola. Sengihamba nani. Okay. Sure mfethu. Sure. Yamazi uDola. Ya ngiyamazi mfethu inkinga ngala ngasekhaya. Isitha sakhe ngingasithola kanjani? Ungasithola kahle igama lakho uZethe. Uhlala ngakephi? Hlala ngala ngasezantsi. Okay, sure. Sharp mfethu. Besibukhona kule phathi yayizolo mfethu. Eh bengikhona mfethu ubone le ngane esiqube enhle mfowethu noma kuthiwa Asande noma Amanda noma ubanga. Le mpofu mfethu. Eh Igama lakhe cabanga ukuthi ibiza ngo-Asanda cabanga. Asanda. Ya. Mfethu inhle le ngane ngiyayithanda mfethu. Hayi okay. Yakaba isibongo. Hayi yakangcongo. Uyibonile lezi nkomo ade edlula la? Angiyibonile cabanga. Safuna ukuyilobola mfethu yazi inhle mfethu le ngane ngiyayifela ngayo. Yo Uma ucabanga uzoyithola. ngizoyithola mfethu ngiyabheja ngayo ngizoyithola. Hayi okay mfethu. Sengicabanga ukuhamba ke mina manje. Uyaphi futhi manje? Angiyekhaya manje ngoba Uyenzani? Mangizolokhu ngihlele elangeni. Usuyenzile homework? Hayi angakayenzi cabanga. Uyisidomi inkinga yakho ikho ungayenzi uyisidomi. Ufuna ukopela kumina? Uyisidomi. Ngathi ufeyilile kayi wena nje athi Ngifeyile kephi? Ngifeyile kephi? Hawu, Fuseka, uthanda ukukhuluma fuseka. Awe awe CJ, Awe tshenene mfethu. hamba kanjani mfethu? Hamba kahle mfethu. Wahlala wedwa nje mfethu ucabangani? Sacabanga into ezulu. Le yenziwe uDola. Udola phethe lo yafana lo yawusathane lo. Ngingicikile into ayenzile. Kodwa khona lo mjide kuthiwa uzethi lo sikhulume naye izolo Eh. bengiyamthemba lo ya out. Hayi mina nje bengimlalela nje mina bengangimthembi kodwa Lo- khona azoyenza. Lo mjide uyathembisa phethe. Kodwa yabo uma ngathiwa ngibona udola eshawa ngamxova ibhadi. Mfana lo yafana anginyanyisa. Kodwa nami ngingamxova nje. Shayela ukuthi nje ethu ngibuye nophaqa bami ngibuye nefoni yami nje ngibe right. Kodwa soyithola phethe into zethu phethe. Angithatha unyomala esitolo phethe ngiyabona sawuthenga lesinto. Sure. Zanginweba iy'ngane kusiza ngokuthi kuqhamuka udola. Hey, nami kodwa ngikutshelile ngathi le ngane kuthiwa Amanda isiyohleka. Hhayi kumele ngikhahlele ngibone ukuthi inenkinga la kuthini. Kodwa le ngane iyixoki yazi. Iyixoki. Sishaye kancane yazi izolo. Mina nje bengidila naye impela. Hhayi bekumele uyibhonye kakhulu. Uyiyekelani? Kufika udola nje ngiyasaba isibhamu mina. Uyaphapha nanodola nje. Hayi bo. Hhayi yazi into ayenzayo. Akwazi ukuyenza nje ukuthi uyadestroy lo mphakathi. Hayi kodwa nje udola uyingozi emphakathini, uyingozi udola. Hhayi ngeke phela mina angimnqenile ngoba nginozethu eceleni. Uyajabula wena noZex. Oh, uzethu uzongivikela. Nawe uyambona-ke uZex ukuthi ngathi isigora. Ngiyakutshela nje. Ngiyakutshela nje. Ehhe. Siphi isigqoko senkomo? Hey mfethu ungasho ukuthi isigqoko senkomo, sona isigqoko. Okay ke macici siphi isigqoko? Hey mfethu isigqoko simashile izolo mfethu. Izolo kade silwa wena, hayibo. Hayibo la mantombazane ayajwayela nje la mantombazane. Mfethu izolo kade silwa mfethu, la mantombazane sawashaya, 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 sawashaya mfethu. Aqhamuka abafana mfethu basilamula mfethu singalamuleka vele aqhamuka leya mfethu. Iseyamkhohlwa udola, hey udola mfethu. Waqhuma vele aqhumisa isibhamu mfethu, hayi esibalekile mfethu. Isigqoko sami sasala kanjalo. Angathi lapho yena intombi yakhe noma mhlawumbe uyesayitha ngoba vele nje ulopholo wayena. Kodwa nawe kumele usifune isigqoko sakho-ke. Hayi mfethu ngizosithola kanjani mfethu sesithathile le nja le ngathi ngafa futhi kaziphilelani. Hawu, kanti ubamba inkunzi yini? Hey wena, uyazi le mpilo wena. Hayi. Ngiyabonga. Uyaphila sisi wami? Ngiyaphila. Wazi wamuhle. Ngiyabonga. Khona konje la ngikwazela khona. Iya ngazi yazi. Bathi intombi yadola kodwa. Ya ngiyona. Oh, kodwa uma ngathola inamba nje kodwa. Ethi phone yakho. Ya iyona le. Ngiyabonga. Uhambe kahle. Ngiyabonga. Sure baba. Sure. Yamazi uzethi mfethu. Uzethi? Sure baba. Imini uzethi? Manje mfethu mina ngifuna ungisize la baba. Ngisize ngani? Ngifuna ukumba mphathi udola mfethu. Udola? Sure. Ngeke ngikwazi ukusiza baba. Hawu ngiyazi ukuthi mfethu wena uyisitha vele nodola manje mina ngifuna ungilekelele. Ya vele sizi sodwa ngikwazi ukusiza. Wena vele ubani wena? Mina mfethu nguskora mina. Uskora? Yeah. Asikule ngikwazi ukusiza uba ngisho nje. Manje mfethu yena mfethu udola mfethu manje usehlukumezele abafana bami ngala. Manje ngifuna ungisize ngala. Engikwazi ukusiza ngiyazi dola ukuthi uyahlupha la uhlukumeza abantu. Yabo lento leyo mina ozoyilungisa ngingedwa. Angifune umuntu ozoyilungisa naye khululeka nalokho. Manje bafo ngiyezwa ngala kuthiwa wena wasekhaya. Wakini mina? Ya mangizwa ngabantu. Hayi bo. Mangizwa ngabantu basekhaya nabakini. Mhm. Angikwazi mina lokho angikwazi wena mina. Uzobona ke. Uzobona mase ngifika nabazali bami uzozwa. Uzozwa ukuthi kuthiwa mina nawe zuphi. Ah mhlawumbe ngenzeka lokho. Ah kodwa angikwazi mina lokho. Hayi mhlawumbe ngiyavuma ngiyaphika. Hayi okay baba anginankinga. Sa. Usesamnandi siqeda. Ungipha phela Joe. Angifuni. Hawu kwahle angikapa. Hayi bo angifuni. Hey, yazi uyakapa mfethu. Ah esami nje imali yami nje. Hawu kwahle Relato, ongipha. Angifuni sibonga. Hawu ngiyakucela. Hayi sibona abangani ke kuhle. Ngibonyiwe yazi. Manje mowonyiwe ngomele isiqeda sami. Hawu bethu, buka besimnandini siqeda. Angaka. Simnandi kumina, angisazi nokuthi simnandi kuwena, hayibo. Ngiyakucela Lerato manje ngikapa ngempela. Angifuni. Acongiphi. A ni u ni. Ayo mfethu azangigabha isiqeda yazi ethi. Ngeke usithole. Ngeke usithole angifuni. Kodwa uNkulunkulu akudala ukugabhana ne. Awakudala impela ngoba uphizisihleba ngabanye abantwana. Oba Wena manje ungifaka wena ungifaka kulento le. Oba labo. Omacici. Ngifaka omacici manje wena uyangihlebisa manje indaba engayazi. Ubaqalela ukulwa izolo. Wena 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 ongenza ukuthi mina ngini. Hibo wena uhambile. Mase uzothi klibo angikwazi ke ke manje lokho. Awu mfethu nalezi ngane zingijwayela kabi. Oh izona lezi ukhuluma ngazo. Ngikutshelile nje. Asambe kuzona. Asambeni. Esinayi le ntombazane ngikutshela ngayo. Oh iyona le hambe Mfethu iyona mfethu yaze khasa ngithethisana nani. Ayikwana. Angije kwaxa ukuthi ngiyinikeze. Mfethu yabo mina ekhaya ngiyathethisa. Owesingamanje ngikutshela owesi-3 manje ngikutshela ukuthi ekhaya ngiyathethisa. Kuyimanje ngifakeni ngifaka ubaba awuphaqa babhuti wami manje. Isigqoko sabayi sabhuti wami. Ngoba izolo kade silwa lapha kwahamba manje. Ifoni yami yahamba. Igqoko sami sami. Adidas yami i-three line ingqo yahamba. Kanti wena ufunani kumina? Awukumele kancane wesisi. Nakho ngimile ngifuna ngime kanjani? Okay. Eh wena uthule wena. Wena ayikho into ephawulayo ke nawe. Angikujwayeli ngoba wena uma ufika manje mina ngisanganginqa kuyimanje mina. Hayibo hey ngisengijwayela kabi mina. Ngizoyithulela nje futhi. Yes wena. Yes wena. Shaya. Aqale kubalekwe. Awu sinakho. Sho, Hamba kahle. ya kuhamba kahle. Sengiphuthume la ngiphatheleni namhlanje. Bhatheni izindaba ezimnandi. Uthini? Hayi ngibona uDola lapho bemshaya cabanga. Ishaya uba manje. Uluba noMasper nalabo abafana kade bahlasa izicathulo. Laba fike kumina izolo. Ya, Hawu lofana banjani kanti bafika ngikhulume nabo bazoyilungisa lento mina. ayi angazi nabo ukuthi banjani. Ngithe ngizwa kudola nje mina. Yazini mina nawe ngifuna seke nawe dola manje. Ayi asambeni. Asamba samba samba fana. Ngishayile lezi nje. Nasekhaya nakhona benza into engekho ngithi abangimasaja abakumasaja. Sengiyoze ngizame ukuyimasaja mina. Yazi ukuthi abantu abangijwayela kabi yazobani. Umasphera alohlama lo beyi-security lami. Ulu. Fanele ngidile nabo. Manje noSparks naye akasafishe nangosuku olulodwa nje ezosebenza. Mehlo madala abakubiza ngodola. Thini lapho ndoda? Aleka dola yabo ngoba ngise la. Ngifuna ukukhuluma into eziningi. Yabo sima ngikhuluma nawe vele awuzwa. Mina la ngifuna dlala indongo lesine. Ngolesine? Ya, Mina ngolesine ngisahamba nje nomuntu wami. kumele ukhanseleke fa leyo ndlela. Ngoba ibalekile nale ngisho mina. Wait. Uthi intombi yami ayibalulekile ukudlula wena. Ungizwile nje. Angithi kunjalo boy. Ya kunjalo. Nazo sinakho. Wena usegwena. Nawe fuseke. Udubula ngoba uyabhayisa. Ngeke ungithinte khona uzethe yes. Nazo sinakho. Sikhulumile sinakho ngizwila ngithi. Olesine fana mdlala induku. Ozowena leyo nduku uzozoma yini efuna la endaweni sizwana. Noma yini? Imali. Before ngidlala induku. Anginikeza u-one day nje ngifuna uqondisa abafana abawu-2. Ayikho inkinga lapho. Funa uqondisa lo mfana kuthiwa uLu noMasiphela. Phela. Hhayi abantu abaningi. Hayi thina sikuvimbe ndawo. Angikhulumi nawe, ngikhuluma nebhoza yakho. Awuthuli. Uqinisile kodwa. Angazi yeye uma usuyingena nawe ngoba ngisadila nale ndoda. Enhlakhe yazini nini? Angisukeni la ngoba seningibangela nokushisa nelanga liyashisa nalo. Safuna ukupholisa amanxeba. Ujimeke mfana. Mina kodwa engikwaziyo ngolesini angikho. Yazi nje umuntu esuke ezokucasula nje esukwini namhlanje. Iyacica. Yebo. Yaphila. Yebo. Manje benindelwane izolo. Cha mfethu ileya ntombazane nje ethe izolo. Yenzeni? Mfethu ithe mina lapha ithi siyajola ngokuzwana nje. Ngokuzwana nje sekuthiwa sajola. Eh. Kanjani manje? Angazi nami. Hayibo. Manje nenze njani ke? Awu siyibonyile nje izolo nawu usibonile nje. Hey bese ngikhohliwe ke cabanga. Kodwa nenze kahle nayishaya. Yuro latu yeyisa mfethu ayeyisa. Hayi. Ingakho vele ngamshaya ngimbuza kanjani ngokuhamba mfethu emgaqweni mfethu. Mhlawumbe nje bakushaye ngamanandi nandi. Mina wangishayanga mina mfethu. Kwenzakaleni ngathi? Mfethu izolo mfethu ade silwa babili. Kuthiwa mina nawe siyajola mfethu ngokuzwana kuthiwa mina nawe sisajola. Sahamba esakuyona le ntombazane leyana sayibuza yaphika sayibhonya sayishaya sayishaya sayishaya. Kwafika nina angazi nikuyinina nje khona isixuku nje nizosilamula bhaka vele qhuma isibhamu sabaleka kanjalo. Yasigcina sibalekile khona bekuzamekile hey. Mfethu kwami Adidas yami mfethu kwami ifoni yami kwami isigqoko sami. Isikhambile izolo mfethu. Manje leso sigqokile saba sona. Mfethu sabhutwa mfethu. Eyothi ngihambe nami ngiyopheka lapha endlini. Hamba mfethu kubona. Sure. Mfethu ube nenhlanhla kwabathola mfethu ophaqa bakho. Ey lapho ngibathole kanzima. Busangaba nebhadi vele ungabatholi. Imali mfethu. Naya le ntombazane sengifuna. Yazi ngivele ungilindile mfethu. Ah okay ngizokulinda lapha. Sawubona. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Ayingcono uma uphila. Cela uzuba igama lakho. Mfethu uzolenzani igama lami? Ngifuna ukulazi. Ulazi ngani? Ngoba ngifuna ukulazi igama Mfethu lakho. awusuke la eduze kwami ungisho isikhathi sakho. Ngeke ngincenge. Hawu vele ngincengane. Ngijwayela kabi la.